Singomakhanya sisukuma nokubongela iqhawe lethu esiqhenyayo ngalo. Iqhawe lakwaGuqu Khuzani, uNkosikhona, umfokaMpungose. Sithi siyayiqhenya ngawe Dlamlenze, siyayiqhenya ngawe Khuzani. Singomakhanya sithi sekufikile kithi ukuthi mfowethu uphila impilo yeqiniso, ukhipha ingoma emnandi. Ingoma emnandi ebese thina ama-Blue Nation ebese siyayidlala ingoma ngoba imnandi. Asithatha ama-chance, asiforce. Sidlala ingoma ngoba imnandi. Ingoma bisishaya amamiliyoni. Amamiliyoni azale amagolide namaplatinum ney'ndondo. Lokho ebese kuzala iy'moto nemizi nakho konke okwenzayo Khuzani. Uyiqhawe lethu Khuzani mfowethu, siyayiqhenya ngawe shit man. Kade uyazi mfowethu nomcimbi lo kade wenze eCarnival City la khona be u-introducer indaba yokuthi uzoqala ulekelele iy'ngane ey'donsa kanzima ey'koleni, uyilekelele lozo ngane ngokuthi uyixhase. Nayo yonke nje imisebenzi yakhe emihle yokunakekela abantu abampofu ubahambisele lokho bahambisela kona o10,000 o5,000 abanye ubahambisela amagrosa. Yonke Khuzani imisebenzi yakhe, abanye ubakhele ngisho izindlu. Khuzani uyiqhawe impela, wena awulona iqhawe ngokuphapha nokukhuluma, uyiqhawe ngezenzo. Iy'kole zasenkandla Khuzani uzimele, uma ngabe kukhona okushodayo ukuze uyasukuma ume ngey'nyawo. Isikole wafunda kuso waqeda kuso umatric, wama ngey'nyawo sezivalwa. Wathi ngeke zivalwe ukhona wena Khuzani. Wasukuma wama ngey'nyawo wangqongqoza ko-Department of Education. Kwaphuma uxhaso, isikole savuka saba revived. Khuzani ngithi uyiqhawe man shit. Kade awubheke manje uthengela uThibela imoto ubrand new weveni elishasha lakwa-Toyota u-2025. Manje buka wena uzithengela imoto ka4 million rand. Kuyaqala lokhu kumaskandi Khuzani mfowethu, siyaphinda sithi umlando lo. Umlando lo uqophayo Khuzani wokuthi ube umaskandi wokuqala ukuhamba ngemoto ka4 million. 4 million. Kade zinja sithi Khuzani uyiqhawe. Hey, umlando lo. Umlando lo. Kade misuno, kade neda. Bekhuluma kabi ngami, ngicela ungabanaki ushada nami. Noma abantu bekhuluma kabi, ngicela ungabanaki.